Ukuze ugcine impilo yamathumbu ngizwa ukuthi kunezinto ezimbili umuntu okufanele azigcine. Uhlobo lokudla okufanele sigxile kulo kakhulu izitshalo eziluhlaza namafutha. Umuntu kufanele adle u-50 wokudla kwakhe izitshalo eziluhlaza nganoma yiluphi uhlobo aluthandayo, nganoma yiluphi ukunambitheka aluthandayo. U-20 ama-carbohydrate, u-20 ama-protein, kodwa konke lokhu akufanele kudlule u-20 womthamo wesisu sakho. Lokhu kuvamise ukuba cishe ama-500 amagremu. Inani lokudla kwakho akufanele lidlule usayizi wesibhakela sakho. Uma ulambile, yidla futhi. Ungadli ngoba uzokuzwa indlala kamuva. Lokho kuyiphutha elenziwa wonke umuntu.